Ngikubingelele ngokwamukela kona i-channel kaPastor Winnie. UPastor Winnie ngilona abanye bamazi ngokuqelane la sikhuluma khona nje ngeindaba zothando, indaba zasemagameni sikuduza nje emagameni sibheka nje ukuthi silungisa kanjani emagameni silungisa kanjani ama-relationship ukwenza ukuthi abe right abe nevavavuma. Kodwa namhlanje nje ngifuna sikubheke la, ngifuna ukugcizelela ukuthi akube yinikanika ekamelweni. Lokho I'm sure ukuthi can save your relationship, can save even umshado wakho. Ningagodlelani inkonzo yasekamelweni uma nise bedroom, akube yinikanika, umnike umuntu wakho, umnikazi delise, umshiye vithikile, umyeke engasafuni lutho and umshayinabo umkhawule engasafisi lutho. You know ukuthi uma ukuthi umuntu usuthudla kwasekhaya mancane amathuba ukuthi angafuna ama-take away. Awuhaleli nix, awufuni lutho. Noma abekhe kangana lokho kudla lokho, but ngenxa yokuthi usuthi kahle kuphela ngisho appetite. So kunjalo wena sekamelweni. Uma ukuthi umuntu ulingana wakho wenze sure ukuthi umnelisile, umfide kahle ngesex, mancane amathuba ukuthi angafuna ukuphela ngaphandle, afuna umuntu. Yabo? So uzofocusa kuwe, uzoyinikeza isikhathi sakho, uzokukhumbula noma akekho eduzane ubuyazi ukuthi into emnandi ithola kuphi nenkonzo yasekamelweni emnandi ithola kuwena, umbamba kahle. Kwenza ukuthi angabafisa abanye abantu, akafisa uku-experimenta somewhere because uyazi ukuthi endlini, but if alamba endlini uyafisa ukuthi mangizwa ngaphandle kunjani, yabona. So isasho ukuthi umlingano wakho uyigcinela wena because uyazi ukuthi from you uthola konke akufuna ngendlela ekufuna ngakhona emazwa kwinkonzo yasekamelweni. Dedela igazi uma unomlingano wakho, ukhiphe lonke ikhono lakho lwezocansi lokushaya inkonzo yasekamelweni. Unganigodli uma nisekamelweni izinkonzo zizoyizi bemnandi ithakaseleke. Lokho nje ufuna ukusho nakho hlaka ukusubscribe. Ngiyabonga ukuthi ngibukele, subscribe la kule channel. Kunkulunkulu kusise.